Wesne. Sekuze kuphela isonto golokoqo siye esontweni lesibili manje kuyoshaya isonto lesibili. Wena lutho ukubuya ekhaya wahamba la uye emncwabeni. Awusabuye ekhaya. Hayi ngiyabona Ntombi ukuthi kushuthi wawuyondlalela inkosi ngoba phela bonke abantu ababeyondini babuyile manje. Wena nje weda ukabuyi. Sakubona ke la ko TV ubhizi untanta nebutho lapha e-stadium. Ngiyezwa nabangani bakho bayasitshela ukuthi wena ubonakalele kwamashe hostel. Usuhlale hostel asine. Uze wazi ukuthi lezo insizwa zamabutho wakuyilandela uya lapha ehostel engabe nawe usuwathole yakho yini. Wazi ukuthi lezo insizwa zineyingoduso zazo zinabafazi bazo emakhaya. Ngezi kushade wesine. Zizoqhubeka nje zikwenza inebethona ayibashade otikline abafana nawe. Zifuna abantu abanesimilo. Ingakho beneyingoduso le emakhaya. Into efana nawe nje mfaduku ehamba iwasha isitsha noma esanga kube esakumupha umuzi ngeke bayenze lutho leyo nto wesine. Wena sine nje usho ukuthi njalo nje kwanede kwanento eSouth Africa wena uthola isoka. Nangezikhathi zeCovid ngangikukhuza sine. Ngikukhuza usubhizi la untanta nombayimbayi ukotele kombayimbayi bamasosha. Ngasho ngathi lento yakho ngeke iphele kamnandi. Kunjani makunje? Angithi lelo sosha lakushiya nengane awulazi nokuthi la kuphi sesibona ngesiphongo sengane nje ukuthi kufuze ukuthi kwakwela 7. Kwafika izikhathi zomlutho. Ngakukhuza. Ngathi wesine. Lento yeni yezinto enilona ithi nithola amabhayisikili namasavana mahala. Izonishiya kubhlungu. Awuhleli manje nengane yephoyisa. Lo ngishiye nayo la endlini. Iphoyisa lele singalazi nokuthi laphelele laphi. Asazi noma kwakuyiphoyisa la ngempela noma kwakuwumfana nje wayelutha izingubo zamaphoyisa wayigqoka wazokushela ngazo nawe wabona ukuthi usuthola indoda eyiphoyisa. Manje usuhambe namabutho ke sine. Wesine, ngiyakukhuza ngani yami. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Impilo ayenziwa ngalendlela oyenza ngayo wesine. Ungisize kungangibuyeli nengane yebutho uyoyikadela lapha ehostela kwamasho. Lako wami umuzi angisadingi ngempela wesine. Ngoba ngiyabona ukuthi ngempela wena uzofaka mina ke manje egodini. Angikwazi nokulala mina ebusuku angikwazi noma uyaphila la ukhona noma usaphila. Sengisizwe yibona abangani bakho ukuthi bangitshele nokuthi ubonakala untanta lapha ehostela kwamasho. Hayi bosine ngiyakukhuza. Kushuthi wena usungayimela wena eSouth Africa empini. Ngoba phela ungathatha leli social lakho uhlanganise naleli phoyisa lakho uhlanganise naleli butho lakho usungayibamba wena impi namadoda akho. Kushuthi ngisho ngathiwa sihlasela oBoko Haram la eSouth Africa ngoba nekubizwe wena neteam yakho leqembu lakho lamadoda waqomayo. Ungisizeke ngani yami. Njoba ungawaphenduli nje amafoni ami mengikufonela ungaphenduli mengikushayela ucingo. Ngiyazi le message uzoyithola. Ungisizeke. Ungaphindi ubeke umcondo wakho kwelami igceke. Ungaphindi hlala lapha ehostel. Likondle lelo butho lakho wanyamalala nalo. Ngoba ukhohlakele. Hawu wesine ukhohlakele uyingane. Wazi wamncane umntanami uzokhohlakala. Uhubhana namadoda nje ontanga bakho bahubha imfundo wena uhubha amadoda. Hawu ukuba uthando onalo lwamadoda unalo ngebhizinisi. Hayi wena ngabe unebhizinisi ephethe umhlaba wonke. Ngabe ibhizinisi yakho nje iyona eyenza inqophamlando. Hayi kulungileke umntanami. Ngithi qhubeka uyibusi. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.